Kubalulekile ukuthi umlilo wokuqala wokhelwe ukhona ukuze uzosheshwiswe inkonzo ukuthi ithatha la igagasi. Yabo lento yokuba zikhulu yokufika sewuzoshumayela, it's demonic. It's demonic bazalwane ukuthi uze uzoshumayela enkonzweni. Ngiyakhuluma nje. Mhlawumbe sengiqayela ukushumayela khona lokho engizokushumayela. Kungamadimoni lokuthi ube yisikhulu ngenxa yokuthi kunenkonzo osikhonza ngayo. Ufike wena ngoba usuzo letha leyo nkonzo kusho ukuthi ezinye inkonzo azibalekanga. Kubaleke le yakhe inkonzo. And uyafuna sikulalele kanti ungalalele wena. Kuphendukile bazalwane ngisindisiwe amazwi okuxolisa labancane ukuthi ngiyaxolisa kade ngishumayela uphongolo asuka udriver wami nje ngiyacabanga ukuthi usaba nongena enkonzweni kusamele aphenduke ispeed abegijima ngaso sokhona suke lapha ngo-6 njengoba sila uphongolo kwenzeka iphutha ngazi kanjani kodwa ke sesila. But ke hayi Maseko abafundisi lababe nazi imoto ehamba ngespeed sengelosi ukuze ingelosi yami ingangishiyi. Ngiyakholwa ngicela sifundeni izwi kaNkulunkulu. Sesoboshwa sibheke khona. Angazi wenze njani keyboard wami sithi athi angazi yimi noma wrong ngishona mhlawumbe imobero ngekuqaleni ngicela sifunde izwi bazalwane leli izwi engizolifunda la I believe ukuthi khona umuntu ofunda la endlini kuyangihlula ukufunda ngishumayela ngathi ngafundela nje in fact hayi Maseko ngimile special uMaseko bazalwane uyena ongimemile. Yebo, yena ongimemile. So ngiyababingelela bonke abaholi bese ngibeke eceleni. Yebo ngimbingele
elahlekile especially ngicela simshayele izandla hayi yabo njengoba kushaya izandla ubheka ifoni yakho one day kuzothiwa kushayelwa wena izandla ulimale ngoba izoba ncane no incwadi emaKorinte ithi ohlwanyela kancane uyovuna lento kusho ukuthi makushaya izandla uyatshala ukuthi mase kushayelwa wena sibuye even ukuthanda abantu indlela othanda ngayo abantu sizobona ngendlela abantu abakuthanda ngayo akusumlimo akuyena sangomeni ukuthanda thanda abantu so manje kusuke kujaya ukuthi hlwanyela sikhulume lento mase sithatha umnikelo ukuthi ohlwanyela kancane kanti lento ayiphelele emalini hayi even unkosikazi wakho indlela omthanda ngayo uyahlwanyela uzovuna ngokuhlwanyela kwakho so musukumangala ukuthi abantu abangismayileni wena usmile boss mawuqhamuka nje u-serious too much yabo so kanento uhleke nje noma ungazuhlekani yabo noma imali ingekho noma ushiya endlini ifridge ibheda mawubona abantu uhleke nje lento wethu bemuhle wani kamuhle awugugi yabo imnyama mina ngibanga mqinile kodwa lento uhleke yenza ukuthi abantu bangamkeli yabo nako mshado nje bethosha abantu mhlawumbe ngasalela lokuhleka ukuthi uyahleka nomuntu akasala so ngiyacela ukuthi nibambele partner sikuleni izibangcwele senzofunda lapha yana uJoshua 14 isihloko sakho sithi isabelo sikaKaleb. I believe bangcwele ukuthi makushumayelwa izwi angazi maseko noma right noma wrong kodwa ngicela sisho lento alikho ivesi lesimo ukuthi singini makushoniwe sifunda la alikho ivesi siyazenzela nje alikho ivesi lokushadisa alikho ivesi lokungcwaba alikho ivesi lephathi ivesi lansuku zonke ukuthi ufunde insuku zonke so ke makufundwa maseko I believe kwethu ukuthi kudepend ukuthi ufunani ezweni niyangizwa nithi izwi liphuma liyipackage bese wena uyathatha lokho okufunayo but ke khona umuntu osuka la ukhuluma into serious wathi uNkulunkulu ufuna lesa statement lesa ngizwile konke okunye ngoba abantu badumisa but ke iBhayibheli lithi uNkulunkulu ufuna hayi ukuthi ucela no ufuna kusho ukuthi njoba efuna abangenjalo akabafuni noma thina singabamisa phambili no base njoba lithi ayikho into ethi uyafuna mangabe ungenzi njalo uyafuna njoba efuna kanjalo kusho ukuthi mawungenjalo akakufuni noma nepulo ufuna ukwenjalo ngoba mawungenjalo akakufuni thina saneliseke uwe kanti akafuni funa banjalo ngicela uthathe la ngizofunda nje mina wena uthathe uzobona ukuthi uhlangana phi nawe uzohlangana kodwa khona lokhu izile ongethembile ukuthi lento enzoyisho nawe uzohlangana kohlangana kude makuhlangana kodwa kuzohlangana khona anginika isikhathi singakanani isikhathi singakanani la uthe siphuma ngo9 funda maze ngithathe ixesha elide la Amen. Joshua 14 verse 6 verse 6
Sihloko isabelo sika Caleb. Yes. AbakwaJuda basondela kuJoshua eGilgali. Caleb indodana kaJefune umKenizi wathi kuye, uyalazi wena izwi uJehova alikhuluma kuMose umuntu kaNkulunkulu ngami nangawe eKadeshi Barnea. Uzofunda ngithi uzofunda uqhubeka ukhuluma. Amen. Isabelo sika Caleb. Amen. Caleb akafani nabanye abantu. Bafika bonke eKenani bathi yena unesabelo esihlukile. And singini isabelo sakhe akasiprepare manje. Wasiprepare before. Yeso zalwane. Mfundisi uMaseko ngesikhathi uMose ethume inhloli. Abanye bahlolizwe babuka ama grapes, babuka ini, babuya. Kanti sibona into engafani. Ukuhamba sonke siyaba sendaweni eyodwa sibona into engafani. Abanye babona ama grapes, babona ufakazi bezwe, bathintizwe, banyathele ezweni. Yazi ukuthi Maseko ngaqinisekisa ukuthi uMose into eyamkhipha ezweni ukuthi ngesikhathi kumele kuyohlolizwe wathuma abantu wanayo. Ngeke ubahola abantu ubaholele lawo ukuze uhola abantu ubalethe Samuel kufanele uqale uye Samuel. Yebasalwana asikwazi bangcwele ukuhole lasifikanga khona. So ngeke umuntu wathumela oKhale noJoshua ngesikhathi ahambe bona wayasikhipha ekufikeni ezweni. Mabefika baliyethela. Mabefika batesta ithemba. Awubasalwana. And baby khale phansi ngamazwi athi uNkulunkulu wayengafuni ukondla endleleni. Yangizwa zalwana? Ohambeni likaNkulunkulu noIsrayeli yayingekho imana endleleni. Ayengekho amanzi endleleni. Wayethi uzokhipha isizukulwane Exodus bahamba 40 years bengadli bengaphuzi. Kwasho ukuthi laba bamsuse eqebeni bafuna izinto ezingekho ohambeni. Bazalwane wayesebaprovide ngemana, wayesebaprovide ngamanzi, izinto ayengabahlelela ukube bathembeke ezwini ngabe kwabhekeka irikhona ukuthi khona abantu abahamba ubusuku nemini bengadli bengaphuzi. Bazalwane uNkulunkulu sometimes simdumisa ngama-era, masimdumisa ngemana wayengabaplaneli imana bayifunela. Endozwa kuthiwa mabe ngene ezweni yaqhamuka imana, okusho ukuthi imana bayithola endleleni ngoba beyifuna. Kodwa babengahamba noNkulunkulu bengadli bengaphuzi. I don't know. Guys, sine tendency yokumdumisa uNkulunkulu ngento eyirongo. Sirongi masimbonga efuswa ethulisa isivunguvungu. Kwaseqaleni uyekelweni walala. Livumelene nale lize limfuse after isivunguvungu. Wayengahlelile ukuba umthulisi wesivunguvungu. Wayetosoma incharge ohambeni kuhanjwe amadimoni abone yena evunguvungu ahleli. Kwasho ukuthi abantu abahamba naye abamthathi serious. Akalalanga ngoba ezela, akalalanga ngoba ekhathele.
esihlalweni sikaJesu. Nophethe ibreach abahlala esihlalweni sikaJesu. Abazalwane mudedelela drive emshadweni, mudedelela drive ebhizinisini, mudedelela drive emfundeni, mudedelela drive ngoba bayafika esimeni. Asingalibala kakhulu, asingalibali intshumayelo, asingalibala ama-sound system, sikhohlwe udraft. Wahamba nabantu wafika baboniswa bonke basha bakushoya kwabuywa. Abanye ba-enjoy ama-grapes bangake salihalela izwe. Wena shomo lutho wathi kunobisi uJuju bathatha nama-grapes, babuya nama-grapes. Anusho noma bafika bafakaza nama-grapes, ubisi noju abaluphethe, baphethe ama-grapes. Kodwa kwathiwa yizwe babuya nama-grapes, badla ama-grapes endleleni. Wesenzo iyouth yamanje idla ama-grapes endleleni, iyafika emshadweni. Iy'thelo zasezweni oyakulo singakhiphe baningi abantu ababemthanda uNkulunkulu bathola ithemba kwaphela uhambo. Indlela owawuthandaza ngayo, indlela owawusila ngayo, indlela owawunikela ngayo ungakatholi, wathola waphuma ezweni wasala ney'thelo. Noma kuthiwa kufakazwe, kufakazwa ngey'thelo, akufakazwa ngempilo. Ngibonga uqobo la ekhaya senginemoto, hayi bo iy'thelo ithini impilo. Lona bhuti lo asithelo kwabuyelwe emuva, wafike wafakaza kahle ngezwe. Sebethe Maseko ngiyacela i-enjoy into yokuhamba ne-minority, noma i-majority yonke iya kwa-left, uNkulunkulu methi yakwa-right, yakwa-right. Abaningi bathi izwe silibonile, izwe silibonile lihle, nasi ithelo sakhona, everything is fine. Konakele nje mase kuthiwa ama-anarchy akhe ey'ntabeni, ama-giant sebethi sibe ukubabona labantu thina savele saba zitende phambi kwabo. No, into sibona uyiyo uba iyo ngempela. Kuya ngawe ukuthi usibona kanjani. Ma usibona uyintethe uzoba yintethe. Abebuya bakhuluma bonke, hayi lalela lethu, lalela ukhala kuJoshua wathi hayi animeni siyanizwa ya, sicela ukuzwa, sicela ukureporta. Hayi
report-yeni. Ifathi ibandla manje. Sasicela ukuripota. Bathi nje Mamaseko asikhuphuke manje. Silidlise. Irisi. Unkulunkulu usinikile lona. Usinike amajayente wabona. Usinike igage zomuzi esazi. Madamo bhuti siphume eGibhithe sesiniki amajayente washo lutho siniki. Jesus. Leso statement sakodwa 40 years before. Oh no. Then uNkulunkulu akuthembisa yona. Angazi nguseni yakhe. Kodwa izodeliver lesi. Owayithengiswa kudala. Abantu mhlawumbe sebebadala. Usathane ubasabisa ngesifo, ubasabisa ngokufa. Ngeke ufe ungayibonanga izinto uNkulunkulu azikhuluma. EGibhithe sakhishwa ukunikwa, asithengiswanga, sanikwa before school. Sihamba emsebenzini opheleleyo, ushakapatoria akudingisilwe sinikiwe. Funda bathi unenkinga umuntu ongalazi izwi ekakhulunywa uJehova kaSombe. Ngakho uNkulunkulu othi kukhona izwi elakhulunywa phezu kwempilo yami nawe, akukho umuntu ongaphikisa okwaprofethwayo. Anomhlaba kungakadalwa lutho. Mina ngase ngikhona. Ngangikuyo uThixo. Funda uverse 7 kuJoshua 14. Yebo. Ngineminyaka engama40 lapho uMose inceku kaJehova wangithuma ngisuka eKhadeshi Barnea ukuba ngihlole izwe. Ngabuyisela izwi kuye njengokusenhlizweni yami. Kepha abafowethu abakhuphuka nami baqeda amandla enhliziyo yabantu. Kodwa mina ngamlandela uJehova uNkulunkulu wami ngokupheleleyo. Yebo. Mose wafunga ngalolo suku wathi impela izwe unyawo lwakho linyathele kulo liyakuba ifa lakho nelabantwana bakho kuze kube phakade. Ngokuba umlandele uJehova uNkulunkulu wami ngokupheleleyo. Manje phela Jehova ungisindisile njengokusho kwakhe. Wow, man, guys. Ngiyazile phandle. Uthi manje bheka uJehova ungisindisile njengokusho. Kusho ukuthi after ukureceive izwi elavela kuJehova zikhona izinto ezazifuna ukungiqeda endleleni ngingafikanga ethembisweni. Kodwa manje uthi bhekani uJehova ungisindisile. Akangisindisele ukutamasa, ungisindisele ukufezekisa ithembiso. Ngoba Maseko isithembiso masiphumile umnikazi wasengasitholanga uqamba amanga othembisile. Kanti uthembekile othembisile. Bazalwane abaheberathi ukhokekile othembisayo. So noma ungathola i-AIDS nesithembiso izolova emzimbeni ngoba umuntu wesithembiso. Noma ungathola ikhensa nesithembiso izohluleka ukubulala ngoba umuntu wesithembiso. Awudinelwa amadoda, awudinelwa imoto, udinelwa isithembiso. Shakahaya. Ebazalwane bonke abantu abanezithembiso phezu kwempilo yabo ngeke bafe.
umsindisile njengokusho kwakhe. Yebo. Leminyaka engama45 selokhu uJehova akhuluma lelizwi kuMose, uIsrayeli esahambeka. Siyadileye sometimes. Leminyaka engama45 selokhu uJehova akhuluma. Wakhuluma 40 years. Namhlanje mina 85. Kusho ukuthi kuyenzeka bengathi icebo likaJehova liphuthile kanti aliphuthanga. Hayi, yes Maseko, all along sasizibuza uNkulunkulu wayekhipha abantu bakaIsrayeli abahambise endleleni kanje. Wayefuna ukuzakha yena kubo before befike ezweni. Ngoba abantu basheshe bafike ezweni babengeke besafika. Hayi, Sure. ukube baqala into zakhe bengamtholanga babengeke besamfuna Ostoli. no basale Sure. abangijwe izinto bakhohlwe umlazo ba-enjoy izinto manje bakhishelwe ukuya ezweni nomuntu nezinto zakhe basheshe bafike ey'ntweni. Khuleka mfundisi, ungacebi infect ekholweni. Ungashadi infect. Ngoba nomshado owamadoda. Umshado ke kunamasizini. Iyana. Kuyashisa. Kuyabanda. Kunamakhasi. I-commitment iyabanda. Namfundisi one day ukhuluma esontweni uthi i-problem enkulu Maseko sikhipha abantwana bethu sibase emshadweni bayafika izinto zokwakha kanti nomfana wethu sometimes uyamukela into zokwakha khona zonke amukela umuntu ongekho prepared. Maseko nominakhona yonke material maye ngekho makhe akwakhela noma manje intifiketi zonke umakhe mayingekho material ulova emsebenzini agodla intifiketi zakhe. So le ntithi akubhalanse wonke amasandi. Ngiyabizwa salwana ifine abandleni mfundisi uthwala nzima makushumayeza abantu ababesile ukuzokwakhiwa balinyazwa intshumayelo every Sunday. Kakhuluma kumele uqweqe amagama ngoba baprepared ukuhamba noma nini. Ukhulumekabi akehlala umhlangano umfundisi silungise silungisane ngoba uzokwakhiwa masikwakha yakheka. Asihlali leyo mithi ebasalwana masikwakha yakheka. And into ezokwenza usheshe uqede ukwakhiwa uphona ukwengezelela ukwakhiwa ngoba masikwakha sikusheshise uzosheshe uqede. Njengoba ulokhu ubhaquza udileya ukwakhiwa kwamanje prolong isikhathi sokwakhiwa. Ukuthi uyabhaquza usibhala kuma-status usibhala ko-Facebook mawubuya sizokwakha. Uhambe uyelengane bagqobe banika ukhololo mawubuya sikwakha. Ngeke siyeke ukwakha ngoba le esiqondeka yona ukuzokwakha. Noma singana 5 eyakheke kahle. Sakha amantombazane, sakha abafazi bakusasa, sakha abantu abazohlanzeka, sakha abantu abazoba ushintsho emphakathini beshintshwe yiso. So-ke ngicela manje bekezeleni ukwakhiwa. Bekezeleni ukwakhiwa. Wethizwe masithi qina la qina khona
musukuthamba kanje qina siyakwakha siyakwakha sikhuza ama-style athile adonsa umoya othile sikhuza ama-fashion athile eza nomoya othile siyakha sithi asidakiwe masithi ngeke siyishadise itabane asisangene siyakha asisangene masithi ngeke simshadise ongasindiswanga musukujaha indoda ungakatholi uJesu musukujaha umfazi ungamtholile uJesu kodwa fike ebandleni uzokwakhiwa. Yabazalwane abantu masikudedela nomntanethu sithi mthathe funa sithembe ukuthi uyoba safe ngoba le nsizwa ixhoziwe igweliswa. Sengele ukuthi ngangina 40 years manje ngina 8 years uthi kodwa-ke mama siwelane right vethu funda manje bheka uJehova ungisindisile njengokusho kwakhe eminyaka engama-45 selokhu uJehova akhuluma lelizwi kuMose u-Israyeli sahamba ehlane. Bheka manje sengineminyaka engama-85. ngizwe bahle mina mangithi masekusho uMose kodwa lona uthi kwasho uJehova kusho ukuthi izinto ayezithatha kuMose wayesithatha ngathi usithatha kuJehova. Amen. Mhlawumbe ngilungisela it's so important but woza masekozela phambili ne-right yokudemonstrate ngawe. Yabazalwane ngicela iqiniso ukuthi uJoshua ngesikhathi ehamba noMoses khumbula uJoshua wayehamba noMoses. uMoses mamusimelane ahlangane noNkulunkulu angene efwini. uJoshua asale ngaphandle kwezwi angathandazi ephethe ipepu nephepha abhale indlela zikayise uNkulunkulu ukuthi ubaba um-approacha kanjani uNkulunkulu. uMose mayephuma efwini uJoshua ungene efwini ahlale lapho ehleli khona ubaba uNkulunkulu wakhe. Ngeke nifunde lutho umholi wenu if you are not prepared ukumbuka indlela ahamba ngayo. Ngiyizwa zalwane and ngeke nifunde lutho maningasondele kuye just to say no I understand ina mouse ufuna ukusefa ngempela kuleli banga susa indaba yama-age. Amen. Susano 80 but no 70 no 60 no 50 abe ubaba omiswe phambi kwakho usefe ungasefe umntwana uthi engani kwakhandela kunesilo umisusu uqothwe phambi kwamadoda amadala kodwa mayebona yena awalokhethi mntwana athi sine esikhulu athi silo samakhosi eshe mntwaneni awamthathi nge-ID amthatha ngogo. So-ke nasebandleni ma usufuna ukufunda indlela zokuhamba noNkulunkulu That's why iBhayibheli lithi uNkulunkulu wamazisa uIsrayeli imangaliso zakhe. Ebese kodwa uMoses wamazisa
Hayi basana singasonta sonke la kusihlalo samaJerusalema kodwa kukhona abazindlela zikaNkulunkulu khona abazimangaliso basebani indlela kaNkulunkulu siyadlulisayo ekufelweni umfazi njengoba ngamfona umfazi asifundi kamnandi zalo uNkulunkulu sometimes kuba ngathi ukuphela ngehlazo kanti ukufundisa indlela yebazalwane uNkulunkulu esekufundisa indlela ukubeka wedwa ehlahlanazini akuphelelele bese kufuna abantu abafuna ukukulandela bakubhekisise singini lithi iBhayibheli uMose wayethatha ithente lokuhlangana aphumele ngaphandle kwekamu afika limise abazalwane ithemhlungu lithi bonke abantu babesuka ematendeni abo bemeduze kweminyango yamatende abo bangaye entendeni iBhayibheli mayike wamisa itende uNkulunkulu besehlele entendeni iBhayibheli wayexoxa ubuso nobuso njengomngane bayebuya abuye nenkazimulo emangalisayo bakhiphe inkazimulo bethi Mose hlala naye uNkulunkulu wakho maseko Mose wayephethe ibandla elinzima kwakufuna kube uyedwa ukhazela ibandla lingafuni kuya la uMose enziwa khona akhazela Amen. Bazalwane manje uyaphila kahle umfundisi landela eduze ukuze lelifa hamba nalo uzolizwa ngizwe kahle bazalwane ukuze uzozwa ifu sondelana nomuntu owafana nefu athina sonke esinelungelo lokuthatha ithende siphume nalo ngaphandle ukhona uphuma nethende uphuma nethende la kodwa leli kaMoses akulona ithende lakhe ithende lokuhlangana bonke abafuna uNkulunkulu abanondaba abafuna ukuxoxa noThixo kumele baye ethendeni bazalwane ifikane esekelweni samaJerusalema bese kuyadlula nifike ethendeni lokuhlangana sengiyafana khona into edinayo funda leminyaka engama45 selokhu uJehova akhuluma lelizwi kuMose uIsrayeli esahamba ehlane bheka manje sengineminyaka engama85 namuhla ngisenamandla namuhla njengasosukwini uMose angithuma ngalo njengamandla ami ngaleso sikhathi anjalo amandla ami manje ekulweni ekuphumeni nasekungeneni ngalokho nginike manje lentaba uJehova uthi nginike manje lentaba uJehova Haleluya uthi amandla engangiwezwa ngina-40 kwakhulunyiswe labamba amadolo afuna ukuqeka kube ukuthi izwi libamba amadolo ngimahlathi liyaqinisa amadolo ethu liyasikhanyisa endleleni liyithikithi kusho ukuthi noma kufika oshukela bafike phezu kwethu kube khona izinto ekufuna ikhathale ngenxa yesu zingakhathali hayi ukuthi ayikhathali ngenxa yamaphilisi ayibanjwe i-medical aid ayibanjwe isibhedlela isihamba zibanjwe izwe lakhulu uthi angijimi ngina 85 isazizwa ngifresh njengoba ngangina-40 ikhona into edina abantu bangagcinwa imijovo bangagcinwa abantu
babuke kahle babangekho muntu singini uzobizwa njenge yena mina mangifika eMaritzburg ngithi ngiyamthuka makusho umuntu athi Grootman eshokile ngilapho siyabona sasifika nawe ntona usangibone athi ngiyabona manje waKrootman mayibuka yena Grootman uyangithuka ngenxa yentayiyo nentengiyo basalwane bahluwa amasavana bahluwa amantombazana bahluwa amahabi bahluwa ogwayi bakhandle kukusendlula kodwa nginamandla engakuzwa ngo-40 years ukhulume lelizwi namanje ngisawezwa so ngenxa yalokho give me that mouth leyo ndaba bakasele bonkiswe not me azizwe abakwarubeni abakwadala abakhaselwe ku kodwa mina khona engakunikwa nomsathane ngamisa ukhondo lasekhaya khona engakunikwa noma ngathi ufuzo ngifuza ubabami khona engakunikwa angithathanga emadlozi ngakuthatha kuye lo nyaka lo masebo abona unyaka wabantu abatefayo ngikhumbula uGideon ethi bonke abasabayo ababuyele emuva ngesizwana bonke abasabayo ababuyele ngoba la siyakhona akufuneka abasabayo ifuna umuntu oganile kufuna understand ukuthi asikho ephathini sempilo siba sihleli ndawonye kuyaliwa sithandaza nemndeni yethu kuyaliwa sifundisa abantwana kuyaliwa sakha amasonto kuyaliwa so ezwa mina uNehemiya kuthiwa wayeyala abantu ethi ngapha akube isikhathi lapha kube yifosho asakhe ngendekho basalwane asakhe ngendekho noma wakho umshaka phathi isikhali ngapha uphathi ithuluzi lokwakha ngiyangizwa basalwane noma wakho isonto phathi isikhali ngapha uphathi ithuluzi ngapha noma uyahlabelela phathi isikhali nethuluzi ngoba asakhi free sakha phakathi kwethu sidlule ezintweni ezinzima njalo sidlule ezintweni ezinzima ungacabanga ukuthi ubhena wethu bawungalela ubufakazi bethu sishumayela sima nikiniki siyambonga uNkulunkulu ongabuvezi ukuze bethu phambi kwethu manje ngabona sinishumayeza sinjani bonke lophezulu manje ngabona sinishumayeza sikusiphi isimo manje ngabona imhlanethi njani manje ngabona kwelikamoya siqaluliwe kodwa singeke sidlule ezintweni ezinzima njalo kunabantu abaphelelwe ngamandla or I'm here to pray ukubanika isibindi sokuthi give me that mountain. I'm sure abantu abaningi manje abasafuni singini ukulwa bakhathele
Kodwa ngiye as an apostle ukuzothi nasi isibindi sokuthi give me that mountain. Bangafaka sabani sakhuluma phezu kwempilo kungekho lutho kodwa bakholwa yizwi abazalwane izwi bakuqiniso into yakhe inamazwi iskinga amazwi usikele amazwi umali amazwi uthale amazwi so ayikho into ongaba nayo ungenawo amazwi. uJesu wathengile wathi uJesu ulothiwe Sathane ukuthi umuntu angephile ngesinkwa sodwa kodwa ngawo wonke amazwi abuye emlonyeni kaNkulunkulu angaphila. I don't care family yakho yathi amazwi kaNkulunkulu abantu phezu kwakho eqalekisa ethuka ekhesa kodwa namhlanje sibe-opha Maseko sizokhuluma amazwi sinifesa amazwi sizokhuluma amazwi sikhangela amazwi olungiselela ukushada akashada ayinemali amazwi olungiselela ukuqala ibhizinisi akayiqali ayinemali ngamazwi ofuna umsebenzi akaqashwe ayike-ofisi ngamazwi njengoba sikhuluma la umnyakaza amaphepha lawa sakhona i-CV unyakaza ikhompyutha unyakaza inki babhala igama lakho ekuqaleni ngoba impilo yakho yadizayinwa ngamazwi sonke sizozifoma ngamazwi. Uma ngesibindi would give me that mountain. Sathane lokho kwenze manje kuncane kakhulu kunento engiyilindele enkosini. Angeke ngiyekiswe iFacebook, ngeke ngiyekiswe ama-status eWhatsApp ngiyahlekwa. Give me that mountain. Noma bakithi bengaboni, give me that mountain. Noma bengathatha kancane bethi umaqino, give me that mountain. Sinebe nyawo sonke. Oza Maseko. Give me that mountain. And usuhamba uhlulwe intaba ushiyela igeneration elandelayo ukuthi yenzeni la uhluleke khona abantwana bakho bazophela khona kodwa ukuze ma ulala unokuthula thatha zonke intaba abantwana bakho bahambe mathafeni ngoba ugokwabo noma umkhulu wabo wayithatha zonke intaba. Give me that mountain. Give me that mountain. As the leader of the church, prepare. Uthatha zonke intaba ukuzibandla lihambe mathafeni. Oh bazalwane, ngisho nabo-branch leaders thatha zonke intaba bayafika kuwe limele lukhone umqinise uthatha intaba yakho. Usakulibala ukubhala ama-status thatha intaba umsathane lethi intaba umsathane. Oh bazalwane ngasijona 1997 amandla wama-97 ngiyawezwa namanje. After cancer ngizwa manje, after divorce ngizwa manje, after ukushonelwa ngizwa manje. Zonke lezi zimo usathane wathi uyamqeda ngazo kanti uyaqhatha wabazalwane asakhiwa ephathini sakhiwa empini.
onkosi ukuthi sinepeace. Cela ukuthi ngesikhathi imfishane no-peace yenu. I-religion sonda noma enye yentapho. So today ngifuna someone ozothi give me that mountain. It's my prayer. Give me that mountain. Give me that mountain. I don't care ukuthi ngangenhlanakazi. As long kuyintaba. Abasathi uJesu wethu wathatha isiphambano. Wanyuka ngesintaba. Ethwele isiphambano. Akayinyukanga yedwa. Wayinyuka ethwele isiphambano. Ethwele intaba. Ethwele ihlazo. God, give me that mountain. So today, unelungelo lokuthi give me that mountain. Izani phambili ngoba ngathi khona abanye abezayo abathi give me that mountain. Give me that mountain. Oh, bazalwane, ayidingisha. Funis, give me that mountain. Asizobaleka. Sizothi nginikele kanjani? Dalos, no musatane ngaletha. Abazalwane, Ilike. Satan, smelani, sikhathele ukubaleka. Bese sikhathele ukuba secret. Sikhathi property esinazo ukuthi phakathi khona. Kodwa namhlanje siyashintsha. Siba ngamasosha. Lasi into Satan aqhaqheza emakhaya ukuthi sibhizi sikhathini izethu. Usukwathi sahlasela umuzi wakhe uzoba busy evele umuzi wakhe. Njoba sibhizi sikhatha amasonto, sikhatha abantu bethu, sisaba intamo, sinika uSathane freedom. Kanti usukwathi esigcwala amasimo esinto. Uzoyohlala esigodlweni akakama. Manje phambene ama-position. Sigade okwethu ekhona uNkulunkulu osigadelayo. Sidedela uSathane ukuthi eze kwakho. Aye kwamaseko, eze kwadlala. Sihleke ungenile eBelfast. Sihleke wangena eFirst Mission. Sikholwa bazalwane. Sibazalwane sikholwa. Sitshengisa indaba yokuwa kwesonto lokuZalwane. Enghatheni ethu ngeke liwe. Phakamisa izandla. Uthandaza ngomisi. Umwele. Banojana awe, banofana nawe. Nkulunkulu mayame kunesintaba. Nkulunkulu wethu anamandla onke. Nkulunkulu wethu okhazimula ngobungcwele. Baba siyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha. Athi uJesu ubone ndokholwa okuncane okungangenhlamvu yesilapho. Niyothi intaba kudluka, intaba ikudluke. Baba wethu ongcwele nabantwana bakho, Nkulunkulu wethu anamandla, banikele ndaba. Baba wethu ongcwele nayinemi phambi kwabo. Ngegama likaJesu siyayikhuhluza. Nkulunkulu wethu anamandla, we are invading ama-territory esitha. Ngegama likaJesu akungenzeki ubantu kuwe kwenzekile. Uyinkosi enamandla, uyinkosi ebusayo. Lithi ilizwi lakho nayimuphi umhlaba amathonya olwethu awenyathelayo siyawudla. Baba wethu anamandla, give us that mountain. Zonke izinto ey'ntshontshwe isitha ngegama likaJesu siyabuya. Nkulunkulu wethu ongcwele, akunaSathane, akunadimoni, akunabathakathi, akunama-devil worshipper azomelana nokunyuka nentaba. Baba wethu anamandla, sikhulekela isandla
sokwelana wonke abakholwa nguyebo wonke abakholwa okhayiso welanga angisuze ngahlukana angisuze ngahlukana ongithathile ukuthandaza kusemesizandla baba siyathandaza wale ulungile enomuntu kubuqamba amanga nakuba ziningi izithembiso zakho sonke zinguyebo ngawe zingu amen baba siyathandaza izwe owasithembisa lona sinikile uNkulunkulu wethu ongcwele sikhulekela isibindi kungibandla lakhe isibindi baphume bazi ukuthi izwe esathenjiswa lona sinikiwe nayini abalethela ukwesaba endleleni baba wethu namandla ngegama likaJesu igama lakho liyaqeda uvalo banika amandla okuqhubeka endleleni give them that mountain awungenzeki kubantu kuwena uyenzeka baba silindele ubufakazi awulikhuluma izwi lakho ungalifezi athubizaya njengemvula ehle emhlabeni ngabuyela ezulwini ingawathisa umhlabathi kanjalo izwi lakho alibuyeli kwelilambatha yenza ngabo njengoba uthanda makwenzeke kubo njengokusho kwezwi lakho in Jesus name we pray amen.